Welcome to Pirates Fans TV. We just beat Devon City 2-1. Namuhla babusithole to analyze the game. Babusithole, how are you feeling? No, ngizizwa ngijabulile ngoba siwini ngoba into kade sifuna iwini bhuti omdala. Kodwa ngiyakhala ngocoach wethu poor decision. Ucoach wethu nama poor decision. Makashinja ukhipha abantu abarong. Abantu kumele badlale eground ukukhishwa bona. Uwa police number 1. Is wrong 100% ucoach lento ayenzayo. Number 2, uDion Hoto umbekela nebhenjini ngoba uNdaba sesadliwa sadraw nesiwelele because of uNdaba. But still now usayenza into efanayo. Why ukhipha umuntu one experience? Amanye ama games adinga experience madoda. Abatona laba siyabona ba right but experience kwesinye isikhathi ungathanda ukupromote kakhulu. Ufaka more than 6 players development. Thina sifuna ukuwina i-trophy i-tournament le. Mawenza mistakes siyaphuma sesiyahle kwake ngomakhelwane. Nalomfana amagama wakhe phela makuthi sesiyashawa. Will prove point. Njoba athi Paris is just a name. Uyayibona lento le. So ucoach kumele alungise ama mistake is too much. Sinokhamba Lungu. Lo mfana lo sumsayinile kusuwelele ascora uLungu. From Super Sport ngimazi from Super Sport sayana kusuwelele. iSundowns ileader wabuya washaya hat-trick Khambani Lungu. Uyambona lo muntu uneforce uyakwazi ukubamba ibhola uyakwazi ukushuta but usebenchini. Abafana labafike manje laba development kufakwa bona oLungu basebenchini. How come coach? Thina sifuna ukuwina bhuti omdala la. Njoba izala stadium zela ukuwina azelanga uzodevelop ama player ukuthi sifuna abantu ukuthi bakhule. Le asime kancane ngendawo yama development kakhulu. Asifaka abantu abazokwazi ukuwinisa igame naku Lungu uprove ucoach wrong. Umbeke ebenchini 90 minutes yonke umfaka sekuphela igame ngikuprove ipoint nali goal winning goal. So kusho ngamanye amagama uLungu isi president yethu yamhlanje lento ayenze la bese simhloniphe ngoba besiya kuma penalty bese sizoluza kuma penalty. Asinawo abantu abakwazi ukushaya ama penalty futhi again. Mawushinja uyayibona igame isezwe kuma penalty. Ushinja bonke abantu abakwazi ukushaya ama penalty. Ubani bekazoshaya ama penalty la? And uyabona ugoalkeeper kwale team uyaphila. But still usala ngabantu abangana experience egroundini ufuna ukuwina igame. Ucoach akalungise lawo ama mistake. Umbuthuma unama clean sheet. Umbuthuma sekabiza Mr clean sheet umbuthuma. Yalele Mbuthuma. Uba i clean sheet ungathi ugoalkeeper. Umbuthuma coach khuluma nomfana wakho uyamthanda siyazi ukuthi uyamthanda. Kodwa akasideliver mfowethu umbuthuma. Umbuthuma akathi uhlala phansi mhlambe mangangena second half akayishintsha igame. Abanye ama player bayakwazi ukuba yi super sub. So umbuthuma akamchange iplay ambeke ebenchini afaka uRadio Pani first half ashinje ngayo umbuthuma simbone ngayenze ngathi naye uyakwazi uread igame ngoba ipressure is too high la. Uyabona ukuthi umbuthuma bathuswa icrowd basuka ku Richards Bay icrowd ayiko kangaka. So lana angimsoli umfana ngoba icrowd is too much la yolanto. So umfana ukuthi singabi nenkinga nomfana ngoba thina vele sizokhuluma ngoba umfana unama clean sheet kakhulu umbuthuma. So ucoach akambeke ebenchini amfake second half. Number 2 uwasuni police coach please ungathi unenkinga no police mhlambe uyawashela intombi yakho angisazi ke lapha ngoba every match police uyakhishwa noma angaperforma noma yenzani uyakhishwa ucoach ukhetha ukuthi ashiye umuntu one yellow card akhiphuka police. Mina bengasibona isidingo namhlanje ukuthi wa police akhishwe ngoba iside beyibheda ile inomreme noNdaba kula kade kubheda khona kuleyo side kodwa ukhetha ukhipha uHoto kule side yakasibelebele unecard siyambona but still performance yasibelebele be right kakhulu 100%. Njoba afaka uLungu wareplace ngomuntu o right futhi osiwinisile njoba sinjena njoba sijabulile kanje uKhambani Lungu. So please Khambani Lungu naye futhi coach awumniki game time. Phela lento ayenzile usevile abantu abaningi otherwise ama accident bewazoba too much. Ama accident bewazoba too much abantu basuka la bayo Cape Town. Ngicela ungenela 1 minute ku video yakho sorry ne. Hayi ngena bhuti omdala. Mama ku PSL. athi PSL phansi le. Ungena sikhona. Hayi webhuti ngikutshele ne. Asibonge ngoba siwinile. Kodwa le ndlela abawine ngayo singabalandela isichazi. Asifuni ukumelwa inhliziyo thina. Webhuti ngikutshele ne kubhlungu kuba umlandeli webhola ngikutshela. Ubonile beku empty namhlanje. Bengekho empty. Bengasi sold out. Lo phezulu bebangekho abantu. Bebakhona. Orlando ngale ndlela abantu bebakhona. Ngale ndlela bekuyiyo la eOrlando ku empty kithi.
singabalandeli bePirates sijwayele ukuthi ithikithi lePirates alithengiswa amalanga amabili first day second day is sold out kodwa kuloko namhlanje bekasasekhona amathikili savalwe ngokuthi igame iphelile webhuti ngikutshele ngumabaso mina ngithi ngumabaso asibonge ngoba siwinile sibonisile ukuthi sobaba beMTN 8 sobaba sogogo bayo khona bomakoti abafikayo abayodlala kusasa khona elinye iqembu elikakadlali lodlala kusasa ngo6 omakoti bala kweMTN 8 thina sobaba bala ekhaya abaphatha umuzi bala sibonisile ukuthi sine talenta siwinile ke igame la sekubhekwe khona ama penalty khona omakoti bala kuMTN 8 abanye babi la sabakhipha abanye babo bodlala kusasa ngo6 entambama omakoti bala kuMTN 8 ngoba bana 2 years bengekho omakoti umuntu ofikayo umakoti le team lena sayishana namhlanje umakoti weMTN 8 yayi umakoti kuNetbank yayithatha umakoti kuLeague yayi umakoti kuMTN 8 khona omakoti abana 2 years bakakadlala iMTN 8 abazodlala kusasa ngo6 entambama khona elinye iqembu lo makoti la ekhaya elodlala kusasa ngo6 entambama leli belihamba nalomfana bathi uncanana mina ngithi ngumaba siyaya kusasa siyominya kusasa lokho kusayo soba silapha sominya inganabo bebasiminyene ukwalini thina somabaso thina siminye ungaminyeki kusasa soba sile uyakubona le siyomi enosobe asiphila somaba ngoba mangake kwaphuma bona eyethu ngoba bajwayele ukuthenga abo riff inganibona abantu bayithathe 15 times in the row thina sithathe kayi 14 kushota yodwa silingana sibone ukuthi ubani unkunzi ngoba thina soba sithatha amahlandla awu5 uyayibona i5 shisampama mina ngithi bopa ndoda